Alimeli. Cześć. Bemum pia. Sure. Nifuna ukuyidlela kahle. Yeah. I win. Too slow. Hey, y'all, come look at this. Here I come.
Ethula into engakhulumi. Mama, baby. Open the phone. Eu vou escapar para casa. Abeyapangwa. Sheshani. Suka. Angiphiphisi phela nawe. Mama. Ayimele imele. Idla fast bazokususa. Idla fast. Bongani. Mthatha isinto mina usiyangimisha. Bala namaglass plastic lo. Ukhalathi. Amaglass lapho. Ukhalathi. Sawe yabona khalathi bese njani. Umshana bisemile kodwa Sheshana wethu. Sheshana uthi yaqeda lo nje. Thatha ama-slices Sheshana awuthole. sapoche, yaqeda le nto. Mama, then Sheshana yaqeda le nto. Enda umthathu la. Suka bafo uphinde kabili. Hayi, amasuya phansi asihleli nje. Uwemma. Kodwa ngathi Lwazi siphinde lwazi. Athi ngenile la plate. Athi ngenile la plate manje. Ah we. Umshana usamile mina. Umshana uyasa kodwa ubizwe yimina. Mane Khalathi, uyabona lenhlanhla amakhalati. Khalathi le. Hey, y'all, come look at this.
Ay, bukate ngibuya nami la. Ifuna urelax then. Ifuna urelax masuba nedlozi eliright. Shashanda. Oh. Adina, ibahead, Adina. Zawile. Vula inhliziyo umjabulela umuntu odlayo khona uzowina nawe. Yazi. Sheshisa ukuyakhona. Sona njengakhulumi. Niyazi ukuthi uzoyiqeda lo mpala lenyama le. Dlale nibeke center, mama ngidlale eceleni. Dlalele center. Oma. Professor Session. Yo, man. Yo, man. Hey, mama, Leave the bed. Mama. Yo, man. Mamnika. Uyayideserve le nto leyo, uvela unika. Hey, now I think landed. Kubeka legcine khona bazokususa manje. Mhlophe ozela uthatha isinkwa la ufike la. Nasi. Puthuma lapho mfowethu. Beke lapha. Lade khona sakho.
Hamba ngemva kwami. Hamba ngemva kwami. Zama nawe phela so. Akushesha. Umuntu ahamba shesha mesakhona. Don't keep. Hey, swagger, friends. Don't keep her. Don't keep her. Imani zodlala nani imani ngahamba. Oleti, hawoza. Woza. Oletoza. What's the Dale center. Fast. Hayi udlala kabili. Sayidlala into mina. Osumanje isibele. Sura ethu ngakadli. Abaki baba abantu kwenze njani?
Angqosa ngekandla. Hayi winile. Hayi winile bani.